ikusiza inkosi mzalwane wami ukuthi mawungafi ufele esontweni kodwa ifa ufele enkosini. Haleluya. Kukhona abantu uthi mawubheka uthi baze babaningi abantu besonto kanti kukhona oyedwa. Haleluya. Kufana namaphoyisa abazothi ngenza example. Ngiyaxolisa makunamaphoyisa. Kodwa kufana namaphoyisa ngenza a practical example. Ungabona amaphoyisa amaveno amaphoyisa u10 kanti kunephoyisa eli1. Hallelujah. Kanti kunephoyisa eli1 out of 10 vehicles. Hallelujah. I know one day ngisebenza emaphoyiseni kukhona indoda eyayilahlekelwe ingqondo. Ihlanya bazalwane. And if very wild. Babizwa amaphoyisa iphula imoto zabantu. Afika awu2 yawashaya. Babiza backup. Kwafika abanye abawu5 wabathela induku. Babiza backup. Kwafika mina nabanye abawu6 siwu7. Akukhathalekile ukuthi ubani emhlabeni. Nami ngoba ngangidumile. Abantu bathi sekufike nolibiza hayi sebambamba. Senza ischeme ukuthi asikeni kuye sonke simbambe simkhafe. Sathi sesiya kuye wasilinda engune mapunapuna. Wasilinda sathi sesifikile wathi nizekini omunye wethu wathi cha siyadlula. Wathi dlulani sadlula. Hallelujah. Basibona sibaningi kanti akunalutho. Hallelujah. Manje ngifuna ukuthi ungathemba umuntu wasemhlabeni. Sivumelane kahle sesiyadlula. Nawe awungavumelani nabasemhlabeni. Vumelana noNkulunkulu ngempilo yakho. Ngoba abasemhlabeni bayazijikisa. Hallelujah. Kodwa yena akajiki. Akaguquki. Hallelujah. Akabi muntu. Hallelujah. Hallelujah.